Yeah, how many partners do you have? I only have one partner, which is Katleho. Okay. So it means that Anna, he doesn't have a baby with you. Wow, hello? Themba. Uthini Themba? Sorry, uKatleho ngubani manje mina because I'm not Katleho mina. What are you girlfriend yami? Eyakuphi? Abantu manje ngikhuluma nobani? Ha. Ah. Wow. Awundazi ngoku, So you were just awundazi. a baby mama. Maybe you moved on. Ukuthi ngikhuluma nobani? Sure. Partner nguKatleho. Ukhuluma no-Amanda, umuntu wakho. Hey. Hayi. So you cheating on me? Sorry? Are you cheating on me? I'm not cheating on you. Angikwazi nokukwazi ucheat kanjani ngingakwazi. Hayibo, awundazi. Hayi movie, film. I feel him does. Awundazi. Awundazi. Ngithola noKatleho njengoba ngisho Amanda ngimali. Wow. 2 years and a son. Awundazi namhlanje. 2 years. Yo, wasike wa lost. Asi-act apha ngicela ube serious. Ungazongi-actela mina. Ungakulinge nje. Ngicela ube serious, ngicela ube serious. Angikutholi kwamanje 2 years kanjani? Ngingakwazi. Shutho ngijola nami ngingani. Oh, okay. Noba Wow. kunjalo yazi. Wow. Yo. This guy doesn't want to admit the truth, ne? Why kutheni ungathi ukuthi uyangichithela? Why you busy uthi awundazi? Iwes ke ngokuthi uniphike uthi awundazi. Wes. Uchithela kanjani ngingajoli nawe? Asiqale nawe. Sure. Hey, I've never seen this one. Hayi ke uzoba happy noKatleho wakho ne? I've never So seen delete this number one. zakho. I guess mina nawe nje asazani ke asizukwazana nyani ke ngoku. Akajoli. Okay. Ngiyangikwazi nami ngasazani kanjani. This guy Wow. doesn't want to change his mind. Okay ke. Wow. I guess andazi you. Ngisolo ne? Hayi. Andazi asazani, it's okay. I told the number, ne? Once. Delete number yami. I know the number once. I've never seen this kind. Sorry? Angithi ufuna ngikhuluma iqiniso ukuthi yenzakalani. Eh, how?